seed. Enye into mfethu engicela ukuyikhuluma nabantu lana khona abantu mfethu banikeza i-challenge lento because omunye umuntu ufuna ukubuka isida ayitshalile eyitshela ukuthi izofana ne-fruit. You know, angikho kwa-agriculture but I know this for a fact ukuthi khona isida engafani ne-fruit. Yabona ngizokhuluma kanjena Vuma, let me talk about my books. Yabona kwesinye isikhathi khona umuntu uNkulunkulu azomnikeza i-seed yokuplanta incwadi. You are busy writing books utshena ukuthi imali uzoyenza ngama-sales encwadi kanti uNkulunkulu uzokwenza i-public speaker. Yes, usuthola ama-bookings manje usuyakhokhela wena you were planting books I understand ukuthi lezi ncwadi zidla imali yami. Yabona nje talk about books uzothola uko-public speaking usuko-ready uko-TV. Uzongena nakoma-movie but incwadi the seed that you are planting keep planting the seed. Omunye ukhathele because uthisha, you know, omunye wenza motivational speaking aka understand. And here's an interesting thing about this seed ingafani ne-fruit. Uthisha motivate ingane eklasini akakhiqiza othisha but ukhiqiza odokotela akhiqiza abameli akhiqiza i-seed oyiplantayo mfethu izoproduce something totally different. Have that in mind. Akwenzeki ngakhulumi ngoDavid. uDavid mfethu wayehleze edlala le instrument ekuthiwa iharp enganakile ukuthi uNkulunkulu will use this harp ukuthi amfake kwipalace. Omunye mfethu right now frustrated ngalesiginci ubejethe uzongena ebandini ngalesiginci kanti ukudlala kwakho lesi siginci mfethu mhlawumbe kuzokufaka mfethu kuma theater usudlala kuma plays wena ubejethe uzo release album. Kwesinye isikhathi uzobizwa ngelinye ilanga kuthiwa kufika inkosi ethile kufanele uyoperforma ngesiginci sakho usu frustrated. Keep planting the seed mfethu.